Ngibingelele kuwe mbukeli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngiyocela kulaphana ukuthi uma kuthi waqala ungena kulona ikhasi-ke leli wenze sure ukuthi-ke awuphuma cindezelanga-ke ibhathini usubscribe nje kumahhala, akubizi imali khona uzokwazi ukuthi uqhubeke uthole nezinye-ke izinto esizokufakela zona kulona-ke ikhasi-ke leli-ke. La ngiphethe-ke ubhuti-ke wakachaza isitori sakhe, waya kothwala-ke laphana-ke. Kona-ke funa ukuthi-ke adlondlobale empilweni-ke laphana kothwala-ke, kwase kumphoqa ukuthi-ke abulale ingane zikadadewabo eziwu-2 kanye no-anti wakhe-ke laphana-ke. Lona-ke u-part 3, u-part 1 ukhona la, wasiqala lapho isitori waya ku-part 2. U-part 3 na-ke lo, u-part 2 usuwuvale ngokuthi-ke wayesebulele ku-anti wakhe-ke laphana-ke. Manje-ke uzochaza ukuthi kwaqhubeka kwenzakalani-ke lapha. Bhuti-ke sikubingelele, kuyaphila? Ah, ngiyaphila, ngiyaphila. Cela usiqhubekeleke lapho ku-anti wakho ukuthi kwagcina kwenzakaleni. Njengoba ngisho ukuthi ngagcina ngibulele u-anti. Hhayi, njengoba ngaqhubeka ngaphila impilo nje kwaba njengendlela esasithembisane ngayo nenyanga yami le. Kwathi kuhamba-ke isikhathi, kwaqhubeka-ke isikhathi phela sokuthi ngingabonga. Ngithe ngilokhu ngihlezi ngiphuza igazi. Le nto-ke iyaye-ke awuqeyiqedi ngoba manje ifuna ukuthi ulokhu uhlezi ubulala umuntu, ubulala kahle kahle, qeda wonke umuntu emndenini. Kuthe kusenjalo inyanga ingibize. Ingitshele ukuthi kunomunye kuzomele ngimbulale. Ngithi ukuthi hayibo, nomunye ngisanda kuqeda ukubulala u-anti, ekubeni nabanye futhi sengibabulele. Wathi ngibuze-ke mina ukuthi uba lo munye kuzomele ngimbulale. Angitshele ukuthi ingane yami. Ngithi ingane yami, njengoba mina nginangane nje, angitshele athi nginayo ingane. Ngithuke ukuthi hayibo, nginayo ingane emekutheni ngoba phela mina ngizazi ukuthi anginayo ingane. Angitshele ukuthi kunentombazane kanje kanje, leyo ntombazane yamithiswa yimina. Leyo ntombazane ithe leyo ngane ithathe yayikhomba kubaba o-wrong, ubaba okuyena yena imina. Eyi, ngithuke. Ngithi uma ngibuza ukuthi ubani leyo ntombazane ayisho, ayisho kodwa ngeke ngisho-ke yona igama layo la. Angitshele ukuthi iyona, iyona angitshele ukuthi iyona, iyona le ntombazane, angitshele ukuthi iyona ngane yami, iyona ezele ingane yami. Kungiphoqeke phela manje ukuthi kuyomele ngikhulume nale ntombazane ukuze ngazane nale ngane le, ukuze futhi ngikwazi ukuthi ngiyibulale because manje isingitshela ukuthi angibulale ingane yami yona le. Ayi kahle kahle nje usubulala ingane yakho kahle, usubulale iy'ngane eziwu-2 zikadadewenu no-anti wakho, usubulala nayo le futhi le. Le kuthiwa eyami. Hhayi, njengoba ngiqhubeke nesitori, ngizama ukuthi ngitholane nale ntombazane yabo kanje le kuyiyona yona uma wengane ngitholane. Ngiyitshele ukuthi kanje ingane yami le, hhayi sibe nokuphikisana le ntombazane ithi hhayi akuyona ingane yakho lo unobaba wayo kanje kanje kanje. Kube nje nokuhilizisana nje kungabi mnandi, ngitshele ingane yami nami yabo ngikhombise ukudina ngiyitshele ukuthi no ingane yami le. Hhayi the mekusuka lapho ngivele ngimtshele ukuthi asenze i-D_N_A test. Hhayi nakhona aqala adikibala anqaba anqaba anqaba, hhayi ngimncenge ngimncenge aze avume ukuthi siyenze i-D_N_A test. The mesiyenzile i-D_N_A test, hawu siyenze. Hhayi kuphume ngempela, aphume kuphume ngempela ukuthi hhayi no ingane yami. Hhayi naye aqala athuke yabo, nakhona kodwa futhi ekuthukeni uyazi ukuthi yabo vele-ke ngimnandi nasemalini ikhona imali. Kanti wengazi-ke vele ukuthi mina ngangivele ngoba ngithi ngifuna ukuyithola ukuthi le ngane cause vele ngangifuna ukuthi ngiyibulale ingane. Hhayi ngilokhuze-ke sibe nobudlelwane nengane yabo nje, hhayi igcine siyazi nayo ukuthi hhayi no cause vele yayisancane yabo ingane. Hhayi ngijwayele ingane ngiyenzele yonke into ngiyithengele yabo nje ngibe ubaba o-right nje, ngibe ubaba o-present. Hhayi ngithe uma kusuka angitshele le nyanga le ukuthi hhayi ndoda, sesifikile isikhathi sokuthi. Ingane uyilokhuze, uyibulale. Ngibe nakho lokho ukuthi ish, ngane yami, Nkosi yami, yokuqala yokugcina. Nakhona indlela engiyithole ngayo bengingazi. Eyi kodwa manje futhi ngicabanga ukuthi imali ngiyayidinga. Hhayi kuphoqeke phela ukuthi ingitshele le nyanga ukuthi uma kuwukuthi angiqhubeki kanje izinto zami zizophela kuzoshabalala yonke into, kuyomele ngiyibulale le ngane le. Hhayi ngizame ngigoqe uma wayo ngitshele ukuthi hhayi kanje kanje ngifuna ukuthi nje yabo ingane ngiyilokhuze ngizame ukuthi ngifuna ukuthi ilokhuze ihlale ekhaya yabo ngiyikhokhele. Uma akasipheli la esiphethweni siwagcina ibulele.